Ya bafowethu, yazi mina ngiye ngiyibuze nje ukuthi why kanti ngizalwa nalo. Ngiye ngiyibuze nje lo mbuzo ukuthi kungani ngizalwe nalo. Bese ngibheka kulaba balala. Ngicabanga ukuthi kanti why kungafanga laba kwasala laba bafa. Kwakwenzenjani ize ngisale nalabantu? Ngiye ngiyibuze leyo nto. Ukuthi uNkulunkulu wayihlanza kanjani lento yokuthi athathe abantu abalungile angishiye nalabantu. Wow.